ngabanenhlanhla mina okubaphumayo wamtshela ukuthi umsindo into esingayifuzi la ebantwini. So asiphuze into enye. Hallelujah. Umsindo into esingayifuzi. So meaning ukuthi awukho phela sizokhuluma. Ngokukhuluma lokuhluphayo kancane ngicabanga ukuthi la ngaphandle kunabantu abakolmost inani esinalo laphakathi. Neminyango kuyazenzakalela ama-asasi wethu ukuthi akuphi. Because ama-in and out lapha so lokhu ngiyabuka kodwa bathi sinama-asasi. Ngiyakholisa nangabe senye umsebenzi engingabizelanga wona. Kodwa bengithandile ukuthi asesinakeni ukwesinye kwamatola khona. Ngalinye iminyaka manje abantu abavakasha lenye ibandla. Uma ngifika laphana lokhu kwenzeka into enawukuze ikunako lokhu. Akekho umuntu belalele emakhorini ukhona. Akekho umuntu belalele emotweni ukhona. Abekho abantu bebabambe bathimbaza lencane ngaphandle ukhona. Wonke umuntu bengaphakathi akhonzelwa khona. So ngakhuba ngathanda ngoba ngelishwa angizange ngasuzeka ngazibeke khona. So ngiyathanda ukuthi njengakhona wangasikala ekhaya singa-apply sikhona ukuthi leyo msebenzele. Hallelujah. Because ukubona labantu abaphila ngaphandle banaka isimo leso. Usemotweni kude labalele. Yebo siyavuma sokusikhathele. Soba sibalala. Mara injongo ube usingasasandweni uma kukhulunywa laphana emthini wazi into lesilethelayo yini. Sitele ukudumisa uNkulunkulu, sitele ukungada. Ukuthi Jesu wasemakaka thina sahlala ngalo. Hallelujah. So ngicabanga ukuthi masingafeza leyo nkonzo leyo. Boseyisi bafethu lenyaka ngiyacela, ngicela ukuthi sisana. Ungatabele impela ngasemnyanga yekinini. Sisesekhulu bazabana okanye sisasekhulu sihloko Jesus on the cross. Siyosukumisa usenior pastor uNtoli uthathela iblessing yawufika kule blessing komisa. Ngiyithula Amen.
verse number 46. Kepha ngehora lesishiyagalombili uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Eli, Eli, lama sabakthani, ngokuthi uNkulunkulu wami, uNkulunkulu wami, ungishiyeleni na? Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Uwesikuye brazo uthini ezothi lo ubeza Eliya. Hallelujah. Amen. Now, lelizwi lelo Jesu mntuma. Umthetho wakhona wakhuluma ngalolimi elibizwa ukuthi is-Aramaic. Ngoba iBhayibheli libhalwe cishe ngezilimi ezintathu noma ezine. Thina lokho esinakho esikufundayo esizulwini kuwukuhunyushwa kweBhayibheli kususela kwezinye izinto. Angithi kezwakala bazalwane? And nje ngingalenzela i-example ngingasusa ngibeka abantwana abathathu la, oyedwa abe la kimi, oyedwa abe emnyango, oyedwa besegeyidini bese oyedwa abe lapha ekuhamba khona. Ngimnika umlayezo la othi hamba utshele loya ukuthi ngizomshaya. Umlayezo engithe mina engiwushilo ngithe ngizomshaya. Kodwa mawusufika kulo olapha emnyango awusazufana exactly njengalokhu ngiwukhiphile. Angithi kezwakala bazalwane? Amen. Noma usufika kulo segeyidini awusafani nalowo osuka la kulo wesibili. Noma usufika kulo wesine. So yingakho ninokuzwa sithi iBhayibheli sinokubuyela emuva silande, hayi ukuthi sisuke sisikora ama-points, no. Kodwa sisuke sizama ukuthi kwakuthiwani la, ngoba uma singezuzama ukwenza lokho sizolahlekelwa i-true meaning yokuthi kwakuthiwani. Now, in this verse, uJesu uselamemezana usethi Eli, Eli, lama sabakthani, bese sebayachaza ukuthi okungukuthi ngokuhunyushwa, uNkulunkulu wami, uNkulunkulu wami, ungishiyeleni na? Asiqale silungiseni before singena kulamagama asetshenziswayo. Alikho ivesi lapho uNkulunkulu eke yashiya umuntu, asingakhulumi ngoJesu qha. uNkulunkulu akamshiyi umuntu. uNkulunkulu never forsakes umuntu. And uma sesizwa uNkulunkulu beshiya uJesu, silungisa le evamisile abathi uNkulunkulu wayesemshiyile uJesu, ngoba uma singayilungisi sizoba nenkinga evesini esihlanu. So asilungise kule uNkulunkulu akakaze amshiye umuntu. Uma sizothi uNkulunkulu kuyashiya umuntu, okusho ukuthi alidoctrine entsha engafakazelwa. I-Hermeneutics ithi idoctrine awukwazi ukuyakha ngevesi elilodwa, kufanele kube khona amanye alifakazelayo. For instance, le vesi normally sifunda from Incwadi yamaHubo 22 verse 1 lapho uDavide ethi uNkulunkulu wami ungishiyelani na? And uDavide wayebhala le ncwadi yeHubo uyibhala ezizwela ukusarondwa izitha. Everyone bazalwane bakasenkingeni wazi ukuthi uNkulunkulu umshiyile. Amen. Everyone mayemeza uNkulunkulu engaphendula ucabanga ukuthi uNkulunkulu akekho. Hayi. Ngiyela shonela.
encwadini kaDaniel. Isi-Aramaic isi-Hebrew esilungu. Ngathi ngituma isiZulu sethe ngoba ngizule indodana ethi uFacebook ethi thina sabaseKZN manje sinikelela ngasingelele lokubingelela isiZulu sethu isi-Aramaic isiZulu sethu sifana nesizulu sethu saseBhunu lesi sithi makuthi umuntu ushoniwe sithi lo ukushona wherever masikhuluma eBhunu umuntu mayeseshonile simbiza ngokuthi lo ukushona sithi lo ukushona isiZulu sethu eBhunu. Now, kodwa kune-bit of Latin also in the Bible. Now, the Bible, before lizo-translator, noma lizokunyushwa, kukhona le nto ekuthiwa i-transliteration. I-transliteration kuqale kuguqulwe okamisa uhlamvu nohlamvu before lizo-translate. Uyabona if ibhakane esi-Aramaic, malisilethesibhiki kuzoqale kwenziwe le nto ekuthiwa i-transliteration bese kwenziwa i-translation. Okay? uJesu ulisho ngesi-Aramaic ntombi. And ngokulanda kusi-Aramaic alisho ukuthi uNkulunkulu wami ungishiyeleni la. Kodwa kahle ngokulanda ngesi-Aramaic lithi my God ungigcinele lo mzuzu. My God, you have kept me ungigcinele lo mzuzu. In other words, Jesus is challenging God to say, akwenzakalani. Hallelujah. Akasifunde bazalwane. Siqualify le nto ukuthi asiwazi ukuthi uNkulunkulu sithi ushiyile umuntu. Sifunde uDuteronomy chapter 31. Yazi aphetha amabhayibheli amafundi bazisheshe. Deuteronomy chapter 31. Ukuze silungiselele ngoba uJesu umthetho wakho omkhulu. uNkulunkulu kwithembe lomuntu. uNkulunkulu 100% umuntu futhi 100%. Akakwazi ukuzixekula enyameni eseyishiya. Deuteronomy chapter 31. Deuteronomy verse 5. I think. Verse 6. Verse 6. So from that Deuteronomy chapter 31, verse 6. Inani nive isibili ningesabi ningashaywa luvalo ngabo ningashaywa luvalo ngabo ngokuba uJehova uNkulunkulu wakho nguyena ohamba nawe
kufuneka akushiye. Ngiyazizwa uJehova uNkulunkulu uthini kuIsrael uthi uhamba naye angeke enze njani angeke amkekele angeke amshiye. Le ndaba yokushiwa asila ngithanda uGenesis chapter 3 bamshasha mayiseba kaShemini. Before uNkulunkulu ebaShemini yababona ukuthi bagqoke into emaphizela. Ngiyazizwa uthi before nimqosha ufaka isilwane endaweni yabo ubafakisa iphungu. Leza iphungu wabafanele ukuthi noma senolila mkwazi kunyekela nihambele njalo. But in chapter 4 uKhayini ubulala umfowabo. Nesizoxoxa ngayo futhi dibanyana lethu. Ubulala umfowabo uKhayini uyamgqiba. And if iBhayibheli ithi lendazi lomfowabo lakuba nayo kumangalele ezimini ukuthi ngawo Khayini ubulala ingazi enanatha. Anisisesazi sasibona. uNkulunkulu wasamana uKhayini self-time ukuthi Khayini umfowethu wathi Khayini ngumlilo umfowethu na. This is the first mawufunda wathi uNkulunkulu ngeke ukuthi umhlabathi wamkele igazi usuqalekisiwe ngoqalekisa umhlabathi yes. Number 1. Number 2 usethi wena uzohamba uzoba umhambi ube uzulana. uKhayini in response athi isijeziso omyesona singaphezu kwamanjalo. Listen to God. Lithi iBhayibheli wamukela uPaul yabona uNkulunkulu akashiyani akamlele wamukela uPaul ukuthi wonke umuntu ombonayo uKhayini angaphindiseleli ukufa kaAbel. Hallelujah. Abasifundile futhi sizwe ngoba uyaphila ngedoctrine uNkulunkulu akashiyani. Ukuze next year masibeka about 7 October kungabi khona ukuthi uJesu wayesezweni ukushiwa uNkulunkulu. Hebrews chapter 13 verse 5. Verse 5. What's the word? Mama ngofisi mama. Yaneliswani ngeminanga. Ngubena ushilo wathi angisoze yabona semalini. Njengoba nje umuntu esikoleni yangane indaba yemali. God says even financially I will never leave nor forsake you. Obakunjani uNkulunkulu? Kanjani uNkulunkulu? Even if it was good, I will never leave nor forsake you. Izwi lonke ligcwele uNkulunkulu ethembisa ungamshiyi. Masofunda ngoJoshua chapter 5 uthi qina unesibindi. Uthi masofunda ngoMatthew chapter 28 verse 20 uthi hambani nenze izizwe zonke abafundi nini abaphendukayo babhabhathise kanjalo. Uthi bhekani nami kuze kube nini sekupheleni kwezwe. uNkulunkulu bazalwane wenzanjani? Akashiyi umuntu. In fact, it's the other way around. Umuntu oshiya uNkulunkulu. But God has always been coming for us. But umuntu oshiya uNkulunkulu. uNkulunkulu ulandela usathi wabaleka uJona akulande emanzini. Akulande in the lower deck. Akhiphe khona uphoso ngoba uNkulunkulu uyalandela umuntu. Uyama nomuntu akamshiyi. Hallelujah. Now, any transition. What else will I wait to? Lord, prepare me for this hour. You have forsaken me. Every show me, open your name is otherwise any national. Only why have you forsaken me? This is not a question. This is a word of victory, of saying, so and escort whom preserve me. For this moment, I'm ready, Lord. And this one is understanding that because when is ready, is what is he ready for? Hallelujah. What else will I come to that?
Uyazi ukuthi David kule esimatanisa no David ngewashiwa. Sifunda chapter 22 verse 1 sigcine lapho. Singabe safika chapter verse 24 othi awuyishiyanga awuvumelanga nokuthi unyawo lwamshelele ubuso bakho awuphendulanga. So sibheka David eshilo kodwa singamboni lapho esebona uNkulunkulu ngenye indlela. Ngoba vele zamani sometimes uNkulunkulu simbona ngenye indlela. Simbona njengoNkulunkulu oneprofeti. Simbona njengoNkulunkulu abantu baze bathi uNkulunkulu nabantu bakhe kunabantu abathandayo kunabanye abantu simbona njengoprofeti. Hallelujah. So in this verse, I'm foolish man, I'm fully exploding. Unkulunkulu abamshiyanga uJesu. Wena uNkulunkulu abamshiyanga Bishop ngiyacela next year fanele nje kuzothi uJesu wayesezwela futhi ngafaka abantu abangakazi baphonze. Ozothi nje uJesu uzwile ukuthi sinelungelo lokufaka ingqondo umuntu ephambanisa isifundo. Asikwazi ukuthi uJesu sithi ushiwo uNkulunkulu. Asikwazi ukuthi uJesu ushiwo uNkulunkulu. Asifunde namavesi lapho uJesu ekema ukuthi ubaba uJesu wakhuluma izwi lithi mina nonke ngizomshiya. Etshela abafundi bakhe. Kodwa athi ubaba okimi uzoba nami kuze kube sekupheleni. Now uma sesithi umshiyile it means lo uNkulunkulu is a betrayer himself. Hallelujah. Research and do a thorough research yescripture ukuthi ukuphi la uNkulunkulu akayashini ukuphi la uNkulunkulu akayashini Jesu and come namavesi lapha akayashiya abantu. Guess what was the never ever mama no wawungasho levesi angisho ukuthi ngisho 9 years Jesus was never forsaken on the cross. Siya imagine Davis elithi kwakuyihora lesishagalombili. It was around 3 p.m. wayeqala eshozi. Qala shona njalo ngithi kwakuyihora lesishagalombili. uJesu on there njengoba ethi you have kept me for this hour. Wale nesihamameni kahle kahle wale for 6 hours. Why not 6 hours? Ngoba kunaba 6 inamba yomuntu. Vele wayezona umuntu ezodwa umuntu ekufeni. Hallelujah. Baya asiyekundele bazalwane nalo elinkinga. Yabona ngamavesi amabili nami ngisho. Futhi angikusho lokho. Mina phela amavesi okusasana ngeyibalekela. Isizathu ziningi izinto nakade ngayibandasele eziningi sense. Ziningi izinto eziningi sense. Sizozwa nje naleyo nto message ngomini. Asifundeni uJohn chapter number 18 verse 28 to 29. Emva kwalokho uJesu webala ukuthi konke sekuphelelisiwe ukuba uBaba ubhaliseke. Wathi umini uJesu wathi bazalwane uthi ngomini bazalwane azi ukuthi umbhalo wenzeni. Now siza kule verse ethi ngomini 1 aqale ngesikhipe lento ethi uJesu wayomele umphefumulo. Jesu awona umphefumulo ayeze kuzoyivela. Ngiyabuza. How can omele umphefumulo vela yezwe ikhapule emanzini? Ngiyakuzela nje angini mntakazo. How can Jesu omele imphefumulo? Into emsusezini in the first place. Ukuzola umphefumulo sekuyomele manje. Does it make sense? So next time abanika leverse bese wena ukuthi wayesona imphefumulo yethu or noma wayesoniswa ukuthi wayeseshoba
Wrong. Totally wrong. uJesu wayekwazi ukuthi bonke bakhulume ngaye embhalweni ukuthi uzolela kanjani ngoba last week eCatholic besenza nathi lesifundo bishop ukuthi umoya besulalela besenza sona lesifundo sikaExodus 12 sizama ukwenza i-comparison between ama-times nama-share sasho ukuthi njengoba iwungulalela ngale ndlela njengoba babekhuluma kanjeni bethe lento leyo umfanekiso wento esazokwenzela kuJesu lakha inami angazi vile noma bayenzile bethe bayithumela abayenza but nathi besenza leso sifundo lesesisho kanjalo now uJesu every step of the way ayehamba it was scripted uJesu was like an actor also actor into esibhaliwe naye akukho kwenzeke uphume ngomndeni yakhe noma kucabanga ukuthi ngicabanga kwenza yilapho noma segetsemani ethi lesi sitsha sethu uveze yapintanga nginayo yakusho bomzuma but uthi asedlule according to your will ngoba ayikho into ezoyenza eyenza out of his will yonke into ayenza wayenza because it is scripted down sathi uJona mayesezokhonza emanzini uthi ngoba ngiyi-type of Jesus uthi qalani niphakamise ngoba uphakamisiwe uJesu uqalani niphakamise bese ngiyaphonsa so naleyo is scripted everything that Jesus did ngokwazi ukuthi vele sishumayela sana nesithole everything he did it was scripted. Hallelujah. Amen. Azama ukuqualify futhi. Kule ncwadi kaJohn esifundayo. Amanzi plays a very important role. Chapter 2 lithi ushintsha iwayini ushintsha amanzi wayenza iwayini. Angithi? Amen. But in chapter 3 futhi mayikhuluma noNicodemus ukuthi Nicodemus kumele uzalwe namanzi nangomoya. Chapter 4 mawufunda he offers the living water. Chapter 5 he heals the man owayeme eBethsaida. Uyabona manje chapter 2 uJohn abadlala irole enkulu. Chapter 6 ubonakala ehamba phezu kwawo amanzi. Chapter 7 usethi mina I'm the fountain ngingumthombo wamanzi aphilayo. Uthi umntayise uma ekhona omile akeze imaphuse na umuntu nje asize kuye sekuze okusho ukuthi une fountain yamanzi. But here is Jesus who is the fountain of living water ethi ngomini awukade Jesu ngomini umemphefumuleni how Jesus here is the fountain of the living water ethi ngomini I thirst. And we should understand the religious put them in the account of school. Put them in the account. Market Buchi I thirst ngomini. Wapelwe khona isitsha sigcwele uvinika bona bakhoma ilula ligcwele uvinika othi lwehisopu banyisa emlonyeni wakho sigcwele uvinika sigcwele into ebabayo a sour wine le nto ayigcwele la it's a sour wine benze njani unkosikazi banyisa emlonyeni wakho balifaka kuqala kwihisopu ihisopu ngiyazi ngibazalwane isihlahla lesi esasisetshenziswa ku-Exodus 12 uma bagceba igazi emakhothameni babefaka ihisopu emlengezini onegazi bese bagceba ngalo now to fulfill scripture again bathatha isponge basifaka kwi-sour wine because this sour wine represents the cup ayakhuluma ngalo lapho uzwakala uJesu lithi ekwazi ukuthi imibhalo have been accomplished but not finished
It's accomplished. Not to accomplish it. You have done what is required. But I want you to supersede. Who accomplish will finish our fire. When we have finished, we are graduated. But when we have accomplished, it means we have submitted what was needed. Now, so it's one now. What you want is accomplishing. Who accomplish was wrong is the telefonic essence we're doing. But I want to say that because there's a teacher saying represent something. Bishop Nyatanda is going to support him. We're going to have 4 cups. I celebrate who's what 3. Usale one Jesu na sesikumeta plane. Wa esukuma na redemption. Eba phuzisana ngoba yilo phela elalinde Messiah all along. What is this cup of sour wine? There's this cup yompama ngoba isono bazama nosi nathi simnandi. Ayikho into emnandi ngesono siwuqinile. Now just is about to drink the bitterness of our sin. And mighty I best. He's attaching the fulfillment of scripture because it is finished and I got necessary. I got to tell you not facing and I got necessary. Let's see just see time the soul. Hallelujah. And then after that, oh, see, you don't see that today, which way we're not late. Yes. Why? The one who was back to which was dehydrated, he needed to go to the system. Because he's been on the cross from 9 o'clock up to 3 o'clock. Night was about the 9th hour, it was between 3 and 4. We were sitting 1 minute months, and the woman of Akuma sitting 1 minute months. Very he was dehydrated. I gave him the Makumikazi, a Loresha Makumikazi, and I'm dehydrated. In our mouth dehydrated, the first thing, my first measure, about Fanikas, about Fanamas. And just all of us are and who are there, why many people yet? How about Jesus and the so many? Who said that I'm meeting in real name? Hallelujah. As for the lessons, was conceived of us, learnings of us, we shall have. What you wow. Why therefore migrate to 1 minute of me? It is because if I say when I say accomplishing, let it is finished. To eat, it's a child thing. To eat, everything. Everything, no matter everything, what was there, was it over? Everything I say, why say everything? So now show them it is finished. He's simply saying, take this time, who says submit and I have done the work and he's there. We have this one. What just want you to find like this what I want to see, there are other things that you can do so. More from the school versatility. Why tell about pussy? Yes, who don't know what in the processes really. I get you. What my CSS really pay. Who call some coming out of the is it done according to the will of Jesus? You know when there is doing the celebration. The 24 elders actually pray in because Baba
uzofika khona. It is finished. Ufezile, uphelile. Uyazi ukuthi njengoba ubuza zonke ukhona umuntu owahlushwa ngenxa yakho ethi ufezile. Ukhona umuntu owashaya njengoba nje uhlushwa izifo. Okusho ukuthi khona umbisho personal apply kahle khona ngoba bathi bamshaya imvubu -1 of minutes it means -9. Leto isho ukuthi sonke isifo esihluphayo it's covered. 2 last week disqualified indaba ethi ku-129 umbabhathi uJohn uthi kahle kahle lapha bheka iwundlu likaNkulunkulu elisusa isono sethu. uJesu wayengazelanga amakhwala, wayezele isono, the root of sin. Ngoba uma sithi sizogijimisa amakhwala sizowagijimisa one by one, kanti lo muntu ufanele kudilwe ngento ekhosa lento emhluphayo. Ukudakwa amakhwala, ukuphinga amakhwala, ukuhleba amakhwala, ukuzonda amakhwala, ungathetheleli amakhwala wesono. And yingakho sizophuza endaweni uhambe ebusuku, siphuze kuhambe ebusuku uyefele ngoba every time we have to deal namakhwala. Kanti uJesu wayezodina nento eyiruthi yalokho okwenzayo. Isono sibuhlungu ngoba ubona umntwana omncane eseniziklaba khona omunye ngosiphosile wavela ukuthi usekudikhi wami sikhonzile sathuba le ngane iyifundayo hayi amakhwala esono. Imvelo lesono already iyabusa. Umntwana noma ngathi ze-angel noma ngathi umuntu akasekhute uzalelwa esonweni. I am not going to them. But just 90 is finished. Just 90 first. Why should you call them this? I'm here to help us along. It will be missing hand. Wow. Shall I talk about the child part? Remember what they call the child part? More than language is what a more full of the same thing. Aliti wa, aliti beba is spirit. Ndiyo zalala zalala. Ngoba uJesu akafana nantando yento ufeke nantando. Asifunde lokho ngoSpeed. Ngoba Luka 23. uJesu ifasifunda lana uJesu lapha yena wenzeka lo uzamazama umhlaba la maye la kule hora lishaka uzamazama umhlaba uqephuka manje akakalisho yini azofunda uSpeed uzamazama umhlaba uqephuka manje lithi iBhayibheli amathuna avuleka izogcina ngalokho bese lithi imizimba yabalele yavuka izogcina ngalokho ufunda lelo kusona kungaba yihora lesithupha kwasekubamnyama emhlabeni wonke waze kwaba yihora lesishiyagalombili wafiphazela iseko sethempeli sada ngophakathi uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi Baba ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami seshilo lokho wafa. Uqale kwenzakalani? Uqale kwenzakalani? Wafiphazela. Yes. Kwadabuka iseko sethempeli. Kwadabuka iseko sethempeli. uJesu wamemeza ngezwi elikhulu. Jesu wamemeza ngezwi elikhulu. Wathi Baba ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Hallelujah. Amen. Now, we have chapter 10, verse 19. We are going to Israel was a single Zimbabwe, as Zimbabwe. Israel, Sidabuaji, Jova Elena, Moya, Kipapa, Sidajuiswa Ubuti,
asikwazi ukuma masekufika umzimba uphelele njalo makufika into eyenza ukuthi ngoba bekufana nokuthethwa khona ukube besicelebrate ngokwamajuda sihlabile namhlanje kodwa inkunzi lesihlabile sihlabele ukuthi ibe yinyama asihlabelanga ukuthi imele isono noma sikhomemorate ukukhishwa kwegolide ngoba uJesu ngalowo busuku wahlatshelwa thina wahlatshwa umhlatshelo kayi-1 bazalwane kunento abafunda beBhayibheli abayiphakamisayo le day of atonement. This is not the day of atonement. Hallelujah. I've seen day of atonement. And the day of atonement yayenzeka in a different way. In fact, njengoba celebrating Pasika, I'm a feast of 7. In fact, I however now 7, now 3. Njengoba nje uzoma umkhuleko bekuyiphasika lokusihlanu kuba khona i-feast ekuthiwa i-feast yesinkwa esingenamvubelo ledliwa for 7 days bese ngesonto kuba i-feast okuthiwa of the first fruit bese kudlula 50 days kube ne-feast ekuthiwa i-Pentecost lapha ayi-3 ayifihle ngephasika njenge-rainbow inamakhala u-3 kodwa ama-rays elanga ayenza ngazuthi awu-7 lapha u-3 enzeka wodwa bese i-Pentecost imelodwa around September, October bese kuba khona the last feast. These ones are fulfilled, but these ones, the first one is trumpets bese kuba i-day of atonement bese kuba umkhosi wamadokodo lekhulunywa ngayo chapter 7 akusi-day of atonement le ekhulunywa ngayo yiphasika leyi. But now uJesu before ezofa now uJesu ngokwenyama usefile because sivumelene ukuthi uwumuntu 100% enyameni but uNkulunkulu at the same time. uNkulunkulu akafi kodwa umuntu uyafa futhi uJesu akafana yena wanikela angazi lento ongayithumeli ngoba khona umfundisi wakathetha ethi uJesu waziyisa ekufeni abantu bambathetha bathi uthini umfundisi ngabona ukuthi abantu bezosifunde uJesu all along wayethi nginamandla okunikela ukuphila kwami ngizithabatha wayesethi kuphila betshela umbuso wayenamandla owayengebhile ne-authority wathi okwenza ngima ngeke ukwenze unless unikiwe igunya ingaba wazawutshela ukuthi lokho kwenzayo am-allowing it. Hallelujah. Now uJesu nongekho ethi lithi iBhayibheli ememeza ethi kufesi udabuka isikhemo sethempeli ufiphale ilanga yile efiphalisa ilanga nto ukuthi uJesu he was naked ilanga lavela naye liyaqala uNkulunkulu engqondweni so umkhava lizama ihlazo lakhe liyafiphala kuba mnyama but isikhemo sidabukiswa ukuthi leso sikhemo sethempeli esasicabanga ukuthi yinto ebalulekile sasimele umzimba wakhe now mayisiyabulile ngesikhathi leku-upper room asebe isidingo sesikhemo sethempeli. Hallelujah. Ngoba nje kusethi manje uJesu usefile enyameni ngoba izwi libeka ngokusola kuIsaiah chapter 7 verse 14 ukuthi sizalelwe umntwana ngokaMariya siphiwa kodwa indodana uNkulunkulu ke lowo so manje sekuzofuna uNkulunkulu ethi in your hands I commit my spirit ngoba yonke indawo mafisha khona uNkulunkulu usesandleni sikaNkulunkulu and lento ewumthandazo owawushiwo umuntu omjuda ilanga maseshonile ezilanga wayethi Nkosi noma ngingafa ngingafuni ekulangeni kwami kodwa ngifuna ukufa umoya wami ukuwe. Ufunda Psalm chapter 31 verse 5 babethandaza kanjalo abajuda bathi in your hands I commit my spirit before ezilanga because wayengafuni ukuthi afe engaphandle kukaNkulunkulu kodwa wayefuna ukufela
ezandleni zikaNkulunkulu. Incwadi yamaSamuel chapter 30 uthi uDavide esonile ebala abantu wathi uNkulunkulu 3 judgments ngiyagijimisa for 7 days or ngiletha ilokuzana umhlaba or ngiletha njani. Uthi uDavide Nkosi angifuni ukufela ngawo kodwa ngikhetha ukufela ezandleni zakho. So ake kahle umoya ukhomithwa kulowo ofakayo ngoba la esiphambanweni kwenzeka izinto ezimbili. Umoya ubuyelela lapho uvela khona. La isawujesu ukhomithwa inyama yingakho bayithula ntambama ukuthi bebe wamafanele kube khona umuntu olengayo makuzoba yisabatha. Bayamthula uJoseph ose-Arimathea oyeqile uyamthula uyongcwaba ethulelana nalanga muntu. But before uthula ngifuna ukufaka mazama umhlaba kudabuskela uza lela soja elaliphethe isandla umkhonto ongemuva bazala niyiphala njengoba nje uzulethi babenza sure ukuthi umuntu ozofaka isipikili ukustadishini ukuthi amathaba ahamba udokotela ongayazi iveni olumeli lo wangifaka ngadumba ngabangaka mafundana lelo kufana neveni ifuna umuntu oyifundele ayifune abantu abanayo iveni ayifune azayithole ukuze azokwazi ukuhlanzeka nalabo soja ayethelele lo umkhonto la noma isoja yakhe la uza nesandla imbali ufika uphula lo iyamangazelela mayifika uJesu uyamjala ngoba ngendlela asuke ngapha ayena ashiye lo uma ifika uJesu uyamjala uphula lo mayebheka lo uyambona usefike lithi iBhayibheli wamhlaba ohlangothini. Uyazi Isaya uye wayibona yonke lento ku-53 uthi ngiyayibona imivini ngoba uJesu wayephendula ngesikhathi u-Isaya embona uthi kodwa there was a wound eyayikhona. U-Isaya uyiprofethe le wound engakahlatshwa wavele wakhipha umkhonto wamhlaba. But now uJesu seyathulwa angithi useyisethuleni. Before ethulwa eyisethuleni nazi izinto ezenzekile wasala. One after the general umuntu 7 lo owayeprofesa uJesu ukuthi anakhaya uyo wathi ngempela nobe indoda. Kodwa ngifuna ukukhuluma ngale qala bese ngihlala phansi ukuthi umhlaba wazaza ngesikhathi kufaka chapter 4 igazi lakaBabel osufunda eBhayibhelini lapho ukuba la yakwi-courts of heaven ezulwini bazalwane kukhona lento ekuthiwa inkantolo kodwa yasezulwini and itopic enkantolo yasezulwini it's you uyahlala etopeni njengoba nje kubona abameli namajaji beney'ncwadini nasezulwini zikhona iy'ncwadi. Ngingakubalela nje ezimbalwa eziwu-4 for your information. Kukhona incwadi ekuthiwa i-Book of Remembrance le esiyithola uHezekiyeli isekuthiwe set your house in order. Lithi mayiphendulezela ubuso bakhe ethi Nkosi awukukhumbule iy'nsuku engahamba ngazo kahle. Okusho ukuthi uNkulunkulu wavulwa wabheka wathi wahamba kahle umuntu asimpixabeze. There's a book of remembrance. Amen. And the book of remembrance, njalo kuba ngathi mayivulwa wenzela umusa njengoMordekai. NgoMordekai, lithi inkosi nalowo mswela zakulala. Yathi akelilethi incwadi, mayivula incwadi, wathola kuMordekai kunento ayenzeka inkosi kodwa wangazibani. Yabuza inkosi wenzekani noma wenza isenzo esihle, wathiwa wenziwanga next. But number 2, uphole incwadi le ngiyathanda ukuthi niyinake bazalwane. A book of destiny ebu-139 uSalms. uDavide uthi wangazi ngingakaphindi ngosuku olulodwa izinsuku zami zalotshwa kuphi encwadini ngingakaphili nolodwa yavala incwadi ngami njengoba ngithi wahlala phansi wahlela wagedwa ngingakafiki. There's a book of destiny in heaven. Njengoba uzizolo nje uhambe eceleni kwe-book of destiny wena uyishumayele kahle kahle
njengoba udla izolo nje njengoba udla inyawupe ubusinessman omkhulu wena bekufanele ngabe abantu la kule bandla baqashwa nguwe kodwa uhamba eceleni kwe-book of destiny. Then yaphela mina-ke bezalwane. But there's also a book of life. There ungena kuyo uma ngabe wangena uJesu ubhala encwadini yokuphila. Eyesifoni ngitshela yona incwadi yemsebenzi. Angithi yazwakala? Incwadi yemsebenzi sikhona sonke. Sonke sikhona incwadini yomsebenzi. Yingakho uma sekujajwa abantu abangakholwa kuyovulwa incwadi yokuphila kubekwe neyemsebenzi. Bese kuthiwa wawenza into ezinhle impela esontweni wawukhula ngathi ubakhompozela amaculo uworshipha ubakhuphukisa la ezulwini. I-problem lokho wawukwenza ungabhalwanga kule ncwadi ngezokunyathi le ncwadi yokuphila iyofika nencwadi yomsebenzi. No bazalwane, thina siyohamba bese uJesu mayesekuyezokhulela abantu abangakhona nencwadi yokuphila iyofika ibe ufakazi bokuthi ubusebenza wena lapho ungaqashiwe khona. Njengoba sikuthola wesi isikhathi sakho sizohlala ma usebenza ungekho encwadini yokuphila usebenzeni hala hayi. Haleluya. Njengoba usikhuleka kangaka wakushumela kangaka ungenayo uJesu usebenza encwadini yemsebenzi. But ngifuna ukukhuluma ngaleli gazi. Uthi gazi izwi legazi lika-Abel lakhuluma lasukuma laya ku-court of heaven layo mamala lathi nakuKhayini ehambe emhlabeni ephulele elithi igazi lingenacala. Bese ethi ibhayibheli uNkulunkulu wasamela uKhayini siyipopulele yakithi wabuza ukuthi umfowenu maqeda wathi uKhayini impendulo yokuqala umuntu obuzwa uNkulunkulu ukuthi umfowenu ukuthi mama akasikhipa. uNkulunkulu wayesekhipha i-judgment. But unegazi elenza imehluko komandela emhlabathini. Sifunde incwadi yokugcina bese kujala phansi. Sifunde lapha kuHebrew chapter number 12. Hebrew chapter number 12. Siqale ku-verse 18. Bese kujala phansi. Khumbule sinalo uJesu enqotshwa khona. Verse 18. Bese kujala phansi. Verse 18. Ngokuba anizanga entabeni ephathekayo. Anizanga entabeni ephathekayo. Esha umlilo. Ubaba wezentabeni ephathekayo. U-Israel ku-Exodus chapter number 19. Ngesikhathi uNkulunkulu ethi fast for 3 days ngifuna ukumitha. Lithi iBhayibheli wehla uNkulunkulu wehla entabeni evuthayo. Eyenza njani? Funda futhi. Ngokuba anizanga entabeni ephathekayo. Nesha umlilo. Nasekufiphaleni. Nasekunyameni. Nasesifunguvungwini. uNkulunkulu ku-chapter 19 manje Israel wehla ngale ndlela. Amen. Nasekhaleni kwekilolo. Nasekuzalweni kwamanzi. Abathe ukuzwa bamcenga ukuba kungabe usakhululwa u-Israyeli lo ereject uNkulunkulu. uNkulunkulu ethi ngoba uNkulunkulu from the Old Testament wayesisusa indaba yokuthi kube ne-middleman. Wayefuna ukuthi umuntu akhulume naye direct. Ngihlale ngiyifundisa yona. U-Israyeli mayereject uNkulunkulu wathi kuMose, Mose wena khuphuka uyozwela ukuthi uNkulunkulu uthini. Thina sizozwa wena. Uyazi ukuthi lokho kwakusho ukuthini? Babenika uMose a higher grade. Ingakho
inkinga for but I'm saying every time you put a cross, usuke lowo muntu umnike authority ukuthi uNkulunkulu amnike izinto kubeka verse 20 ngokuba abengena ukuthwala lokho abayana ngakho kokuthi ngisho nesilwane uma sithinta intaba siyakukhamba ngaphakathi. Yebo umbono wesabela kangaka waze wathi uMose inovalo olukhulu yakuthumela kodwa nize enkabeni yaseSiyoni. nanga ngifuna nizele nasesilo nizele nasesilo hayi esalona yethu lezewasho nizele nasesilo nizele Jehova amagama lethi nizele Jehova Kodwa nize enkabeni yaseSiyoni nasemzini kaNkulunkulu ophilayo. emzini kaNkulunkulu ophilayo iJerusalema lasezulwini Jerusalema lasezulwini nasezigidigidini zezingelosi ofakazi laba nethuna nasebandleni namazibulo abhaliwe ezulwini ama-first fruits lawa nakuNkulunkulu umahluleli wabo bonke baba wethu
ukuthuka abafundisi babiza abazali babo abasemvotweni. Bangabona ukuthi uThixo umfundisi wena bazi ukuthi abaphendla kanjani. Kodwa ngicela usisi uphilisiwe eze phambili. Ngimbiza abazali phakathi uphele ngokuseyahamba ngomunye wahlangana nathi ukuthi akakwazi ukuhamba engasho ukuthi useyibanda kuphelele. Saya